Hallelujah. Amen. Cha angishumayeli. Sebeshumayeli la kithi. Bekithi ngibalekile. Kodwa bathi umuntu ngilandele. Amen. Sishele uNkulunkulu izandla. Ngibingelele ngokukhethekile udadewethu uzanele kumele. Asithathe izandla. Wazi waqoka kahle. Hallelujah. Usizwa umufike lapho phethe isikhwama ngathi inhloko. Yamanazana. Aphamisi kahle kasipho. Ayemuvizana. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Dadewethu ngizambona. Nomfowethu ngabe ukhona la inkinga uyoperforma eSwazini namhlanje. Ke kungijabulisa ukubona abantu uNkulunkulu abaphamisi labaduma bengakhohlwa ukuvela lapha uNkulunkulu akhonza khona. Kuyimfihlo lokho. Angizokwayelula sekushayeliwe kodwa ngokusenikile ithuba. Kunento engifisa ukusale sengifundisa ngayo. Amen. Bathandekayo ngisanda kuphenduka kunembuzo enganginayo mhlambe nawe unayo. Angithi siseChrist answer la. Amen. Kunembuzo enganginayo ukuthi uNkulunkulu wadala ubani? Umama wakhe ubani? Wadala uJesu wayezalwa ubani? Isibongo sakhe sakwabani? Umhlaba uhlezi phezulu kwani? Awu lo mbuzo uzofika engqondweni yakho. Ayizafika lo mbuzo engqondweni. Ukuthi uma ngihamba ngiyophuma ngiyubhoboza umhlaba ngizofika nenye. Uma ngiwa ngizofika ngiwele phezulu kwani? Amen. Ngicela ukuthi ningivumele abathandekayo uma ningaphuthumi. Ke ngithi uvakashela kuleyo ndawo. Ukuthi kwenzakalani. Amen. Lithi iBhayibheli lami eqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye noNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ngizwasho bazalwane. Amen. Uma sekudalile, njani ubona nje umhlaba? Wawume njengoba niwubona. Nomhlaba niwubonayo asenjengoba wawudaliwe. Kedisi izandla. Alright, futhi ngikho. Umhlaba uNkulunkulu wawudala waba muhle, ngiyangizwa. Yabona igolide leli libona phansi kwentaba, laligijima nje la ngaphezulu. Mathu wawumuhle wawubona igolide khazimula ngaphezulu komhlabathi. Lengcebeni ibona ngathi simbiwa kanzima. Wawumuhle umhlaba. Ebaphakade nadlule. uNkulunkulu wayesekhetha ingelosi okuthiwa uLucifer igama layo. Amen. Ngizoyivala ngoJesu egcineni. Lengilosi yayinobizo lwendumiso. Yayikhanda lokudumisa nje. Yayingadingi ugesi ukuze ikhiphe sound system. Yayivele ikhiphe khona lapho impiko kwenzayo. Alukho uhlobo lwevoice angakho ayingakwazi ukuyikhipha uLucifer. Wayethunyiweke negroup yengelosi ezithile ukuthi azohlala emhlabeni kwa earth. Umhlaba lo. Hayi amaplanethi amanye. Wafika wahlala iminyaka eminingi hamba lezi ingelosi. Makuthiwa iSunday wena uhamba enkonzweni angithi. Bona babesuka bezulwini bomdumisa uNkulunkulu bemboka. Wayethi uma ngabe sebedumise baqeda bese kuthiwa nazo ke evele emhlabeni. Bese ziyangena estage zidumise iqede. Bese kuthiwa sangena yena uLucifer. Wafika enze ibukwayo. Amen. Thi uNkulunkulu avela athi ayisekwenele. Akasekho ngama khona insizwa lapha eBhebinsango engangijwayele. Yake angitshela lamagama yathi yabona uhlebe emhlaba uma sethi ha bathi wavuka nalogcoka kaLucifer. Athi kwenze njani baba? Nika lusihle emhlaba ecula. Ungama siswame emvakahleni emhlaba umahle ngimmeme ezocula la. Ungathi ayi ngathi kuziba. Amen. So lento yokuthi athenjwe ngento ejule kangaka wangenwa yipride. Wayitshela. Wayibona engcono. Wayese a recruiter. Ingilosi ayikhishwe nazo ezulwini ukuthi aze emhlabeni. Wabamba nazo meeting. Wathi ngizokhuphukela emkhathini ngakho isitulo sami. Ngibe njengophezulu konke.
bese nikhuphuka nina ningasayi kule yandoda sezofika niphelele kimi nje nidumise mina awusavuma nazo hayi vele isikhokho wena kanti ngesikhathi iplana lento izokwaziwa ezulwini kube ezulwini ayikho into iplana emhlabeni ingaziwa uthi ihlala la siyaziwa le uma efika le ndaba isiphelele siyaziwa yingakho ma worshipers njalo isono senu noma inkinga yenu nivamise ungabe neunity ingoba lo enthatha inkonzo yakhe wangena umoya wokuhlukana wangena umoya wokuhlubuka wangena umoya wepride wokutshela uma uworship amele uyilwise lento ngoba izona izimpi zakho uzobhekana nazo Niyangizwa bazalwane isizathu sokusathana kulwisa ngoba uthatha inkonzo yakhe azi into inkonzo yakhe le ufuna ukwenzisa lento ayenzile ukuze nawe ulahlwe njengaye hayi wafika ezulwini befika lapha washo ukuthi ngekhathi edala kadalelwa ngoba ingilosi yephi ezulwini ingilosi ayifani khona ingilosi engathi uma iqhamuka yesiqhamukala nawe ushawa uvala ukuthi injani ingilosi manje khona ezempi khona ezemfundo khona healing hlukahlukene khona ihamba zigroup niyabona ithiwa isishingishane lekuthiwa ngomubi sihambe isithimba isile lahamba ngomubi ivamisa ososcience bathe lowo moya babewuchecka ingxenye yomoya ofana nomoya ohleze emkhathini abathakathi ukuthi uya ngakubo igroup yotikoloshe abahamba beyigroup bethunyiwe thatha into ethile beyisendaweni ethile amen kune ingilosi ke ehamba zigroup kanjalo ezitho zu10,000 zihamba nje zigroup njengefu ngabona ngathi ifu liyadlula wena kade ingilosi and zincane hayi ngoba zincane ukuze emehlweni akho zibonakala zinjalo ngoba ungabaleka ungayiboni zingakanani hayi wayefika lapha kwathi ubani ozodila naye amxoshe lapha ezulwini ngoba indawo akasenayo ngoba into yokuqala nje yenzakalayo waxabana noNkulunkulu uphelelwe indawo wasukuma uMikhayeli wathi mina ezinye izinto uNkulunkulu akasebenzisa abaqualifyayo ufuna ibambe lefihlo wenza ongaqualify kuqualify nyangizwa wasukuma uMikhayeli engaqualify ngoba ziningi ingilosi sesezulwini wathi mina ngamdudula ngesikhathi uMikhayeli esukuma eqonda uSifa kunezinto ezimxhantele ezafakwa kuye ngenxa yesibindi sakhe wamdudula wamxosha ezulwini wamshanela amen wawela emhlabeni njengokuphazima kombane ngesikhathi ewela emhlabeni imvelo yethuka umhlaba waba deformed walahlekelwe isimo sawo waba mubi wabaleka igolide ngangena phansi komhlaba kwana uzamqolo wokuqala hayi lo wesibili wana imvula eyana yavala umhlaba wonke leyo mvula yana kwaze kwaba mnyama umhlaba washawa ngobumnyama obuphathekayo bokuthi ohlezi la ngakuboni mhlakushawula uSifa waba nempi waxoshwa wahlahla emhlabeni waniswa imvula wambozeka umhlaba wagcwala amanzi iminyaka eminingi umhlaba umnyama unamanzi ungasaphili lutho ulahlekelwe isimo sawo amen uNkulunkulu wahlala wathi hey kodwa phela umhlaba ngawudalela ukuthi kuphilwe kuwo nje ngisakhona saba nami amen washo ukuthi manje uLucifer ke uyidalile ezakhe izinto ezirong wasethi uNkulunkulu ake ngihlale phansi nolizwi uNkulunkulu ke wayehlephula yena before adala umhlaba wayehlephula yena wakhanda uJesu akazalwanga umuntu wesifazane nyangizwe uNkulunkulu wazihlephula yena wakhanda uJesu uma uNkulunkulu enza into engqondweni yakho uzoyitshela ukuthi uyiqala ngesikhathi ehlephula ubambo luka Adam ekhanda uEva ubenza into akayenza kuye ehlephula yena ekhanda uJesu yingakho uJesu athi obone mina ubone uBaba ngoba mina noBaba simunye no Adam masevuswe ekuthongeni obukhulu kwathi bakudluliswa uEva engatshelwanga ngoEva wathi lo uyinyama yenyama utshela ubani lethambo lamathambo ami amen bathandekayo amen isakhona bazalwane amen so usebambe meeting noJesu uNkulunkulu uthi ake senze umuntu senze into ekade ingekho manje ngomfanekiso wethu ngoba lezi engidalela la ezulwini zingiphoxile wayesethi kodwa manje lento engizoyidala ngoba ifana nami
kumele ngenze imvuselelo yokuthi izokwethula emhlabeni. Yokuqala engizoyenza ngikwazi ukuphila lento emhlabeni omnyama ngoba mina nginguJehova okhanya. Amen. Wathi uNkulunkulu makube khona imathelekayo. Wakhanya. Ngoba ngokuhlo ngoba ngokusa. Wacaca ukuthi ubumnyama bakhona buyethusa. Wathi hayi ngoba lento engizoyibeka emhlabeni iyimi ngiyayithanda. Angisale sengibeka noma inyanga ukuthi makusebusuku kodwa akwazi ukuhamba nokubona ngoba lento angifuni ihlukumezeke lento engilungisela lo mhlaba. Wabeka inyanga. Amen. Wayesekhuluma namanzi. Lawo manzi ayikhuluma nawo amanzi ayikade engekho before. Amanzi ehla ngokushawa kukaLucifer. Wathi amanzi mawabuyele eceleni. Amagagasi ayengekho. Niyangizwa? Amagagasi aqale mhla uNkulunkulu esethe amanzi awamuvele eceleni. Aqala amanzi anyakaza. Amen. Njengoba ubona olwandle 24 hours amagagasi ayagubha yasondela. Aqala lapho unyakaza. Amanzi abona into ongaze uzuyibone wena. Abona uLucifer ngazi moyeza ngezinqe noma moyeza ngani. Noma moyeza ngekhanda. Amen. Azinto enzima ububu kulwandle luyimpi namhlanje. Ngoba nazi impi. Lwavela ngempi vele. Noma luza luthukuthele lugcwele impi ukuthi mina ngazi impi mina. Wathi uNkulunkulu ngeke abantu bahlale endaweni enje. Wahlehlisa amazwi. Wayesedala umuntu. Amen. Mayidala umuntu wafaka zonke izinto eziyiquality yakhe including ukudala creator. Nangizwa umuntu akamdalela into eyiningi umdalela ukuthi akazobusa phezulu kwemvelo. Wafaka izinto eziningi ngalendlela yokuthi umuntu wayekwazi ukucommunicate nemvelo. uAdam wayengabi nenkinga ukukhuluma nenja baphendulana. Akhulume nenyoka baphendulana. Umucabanga wena kanti uEva uzavumelana nenyoka nje uyizwe kanjani language yenyoka? Wayephiwe umuntu ukuthi uma inyoka ithi nawe uzothi iphendulana emzwane. Leyo mfihla abathakatha besebenzisayo. Ayikho into umuntu engakwazi ukucommunicate nayo emvelweni. Niyangizwa ukuthi abathandekayo. Umuntu wadalwa egqoke ingubo yenkazimulo engaboli. Wabekwa lapha ensimini. Ngesikhathi esona umuntu edla isithelo eEden wasuka ingubo yenkazimulo. Kwaphuma i-communication between God and human being. Kwanqamuka ubudlelwano phakathi komuntu nemvelo. Yaqala manje inja ikhonkotha wangayizwa nokuthi ithini. Ukuze ubone ukuthi wawukhona ukuxhumana phakathi kwakho nemvelo. Hamba ekhaya ufike ukuthi ubone kuzoza inkukhu. Kuzoza ini? Yazi ikhathi yakuzo uthini? Ukuthi yalibiza. Inkinga ayisekho sekusele umaka ukuthi ngangilazi ulimi lwakho kade kodwa ke hayi ngaphuma endleleni. Uphuma nophila uthi kuzoza ini? Ikhona lento ukuthi ngangixhumana nabo. And mangibabiza bayangizwa bangibegijima. Nizwa kahle. Ikhona lento yokuxhumana komuntu nemvelo kodwa ayisekho kahle. Wacaca ukuthi umuntu useyifake akasafani noNkulunkulu. Futhi umuntu useyafa kanti uNkulunkulu akafi. Uyazi mina ngihlezi nginakho ukuthi uNkulunkulu wengekasitshali isithelo sokuthi ungafi. Sikhona la eEden. Sokuthi ungafi khona phakathi uma engenasizathu. Kusho ukuthi wayezosinika ngesikhathi esifanele. Lethi njengoshukela. Ushukela unelungelo lokudla. Kodwa unecala mawabe ukhothe ukuthi ngitshela uyamthetha ungale. Ukhothe ubekwe etafuleni ungabekelwe wena. Wafaka umuntu usunecala. Kodwa eqinisweni makabe kuyi-breakfast uzonikwa ngemvume ngoba wakho vele. Manje umuntu wagijimela izinto zakhe isikhathi singakafiki. Kwanqamuka ke-communication phakathi kwakhe noNkulunkulu. Amen. Meqala uNkulunkulu efika umuntu angasayizwa ngisho language kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu Adam ukuphi na? Umhlabelo othi ushone phiwe Adamu. Adamu. Adamu.
Jehovah, Adamu wena, ushonephiwe Adamu, ngizwizwi lakho ngabaleka hayi ngoba ngihamba nqunu wathi watshela uba hambile kube kaZimoni hambile amen uthi akasasho ukuthi ngizwile ukuthi uyangibiza uthi ngizwe izwi okusho ukuthi meaning amagama akhuluma yangize understand kodwa ivoice ngizwithe yakho kodwa meaning ukuthi uthina ngizwe nje izwi ngavele ngaqasha amen hawu sangene esonweni wahlala uNkulunkulu bathi ngaphoxeka loSifa sengiphoxekile namuntu kwenziwa njani asisukubi indodana yathi hayi mina ngabafela laba bantu kuze babuyiselwe endaweni yakho haleluya amen yasifika hlala sibelethweni sentombazane yazalwa yafika yashumayela ivangeli yathi mina isango igama likaJesu balibonga zobuyisela kwakulahlekile endaweni yakho ngizobuyisela ingubo yenkazimulo eyaphuma ngizobuyisela ilanguage eyaphuma ingakho ke bazalwane uma sesibuyisele noJesu ngoNkulunkulu ngoJesu sibuyisela kwilanguage yethu yokuthi bangabe kuthiwa uthathwe inkanyamba yakuthwebula wawohlala phansi kwamanzi haleluya amen sifike sikubeka izandla bese sikhuluma ulimi ongalazi haleluya amen sithi da bese inkanyamba yezwe ukuthi ngithini haleluya amen esivele yakhafula ikhiphe emanzini ngoba sekule khona ulimi lwami olalahleke ide into uJesu ayenza walanda into elahlekile engasafanelwe ubuhle wazoyibeka phezulu kwetafula wathi mina ngizoba ummeli wabo Jehova izono zabo ngasababaleti ngoba mina ngizobuyisana nabo bebuyisane nawe igama likaJesu balibonga amen sihlangene lapha nje kungenxa yokuthi kuyidisaster enzeke emhlabeni kukhona indoda eyahluthula intshebe ngezandla ukuze mina ngisindiswe ngibuyisane noNkulunkulu and uNkulunkulu wahlukumezeka ngokulahlwa abantu azathi sengiyayisola ukuthi ngibenzelele umuntu emhlabeni ngoba imicabango yomuntu mibi kwasebushemi bakhe igama likaJesu balibonga amen kodwa uJesu besiyangena athi hayi omukele mina umukele wena athi umukele mina umukele ongithumileyo athi lapho ngikhona sakuba khona lesikhozi sami igama likaJesu balibonga amen sabuyisana naye saqala sakhuluma ulimi lasezulwini ake ume ngenyawo
usicela thina ngesikhathi usathandaza abanye bazobuyiselwa lezi zinto esezahamba nale communication esiyanqamuka bazoqala babuyisane naye mbambe uJesu methi kufuneka bazokhuleka ngomoya nangeqiniso athi ubaba ufuna abanjalo sizothanda simbonga ngesikhathi usambonga uzozwa ngathi uyasha uzozwa ngathi uyasha uzozwa ngathi uyasha uzozwa ngathi uyasha uzozwa ukhuluma into ongayi-understand ubuyiselwa ulimo lwalahle ngoba wena kumele ukhulume njengezwe kumele ukhulume njengabasezulwini ngoba wena uyenza emhlabeni kungokwesikhashana siyakho phambi zakho nengubona
I feel his power. I feel his power. I feel his power. I feel his power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Of Jesus.
izandla zakho. uJesu wasenzela umbuso ofumanisi. Awuyiwave kashe izandla, awuziphi izandla. Wave your hands. Uthi umuhle Jesu. Wave your hands. Uthi umuhle Jesu.
Ongcwele. Ngiyathanda Nkosi Jesu. Ngiyathanda uNkulunkulu Baba. Ngenze. Igcwaliswe ngamandla. Lifuze lelo bandla. Elaqala labusiswa. Ngingo wakho. From tonight. No, sikhuluma mina. From tonight. Ake nihambe ngegiya kaMoya. Ophethe uhlelo. Ekuphatha ngomoya. Othumisayo. Dumisa ngomoya. Shumayelayo. Shumayela ngomoya. Ngoba uJesu uthafuna abanjani. Gama likaJesu abo. Shayisa ndikho. God is in action. Ngasayiphikisa lento oyimukelile. This is Christ the answer. I know. God bless you.